kakhulu kumndeni osibalukhulu oDlamini, siyabingelela. Siyabingelela kubo bonke abathintekayo, omakhelwane. Ukuze sikwazi ukubamba isikhathi, kambe qala nje asiqale ngakho ukuthi sikizwe kuyena ozosivulela ngomkhuleko ukuze sikwazi ukuqala kahle. Ngizocela ukuthi sibize moderator u-SW Khosana oza baba uzivulele ngomkhuleko sibize sisiwe. Baba moderator. Sisaduduza, sivalela thina, alesisenzo esenzela ekhaya. Sisaduduza, sivalela thina, alesisenzo esenzela ekhaya. Sithi dudu, nina bonke, hlalani nengema. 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 Sithi dudu, nina bonke. Kodwa lokho akushiwo ukuthi uNkulunkulu uyasithanda. Usithanda-ke uNkulunkulu noma ngathina uthando lwethu lwakhe selunciphile, kodwa olwakhe lunjalo, aliguquguquki. Yingakho-ke aze anikele ngendodana yakhe ukuthi noma ngathiwa beselunciphile uthando lwakho omthanda ngayo, kodwa enza indlela yokubuyisana nawe ukuze ungabhubhi, uthole ukuphila okuphakade, ukuphila okutholakala emva kokudlula emhlabeni, ukuphila okutholakala ngokukholwa uJesu, ukukholwa egameni likaJesu. Masithandaze. Baba Ngcwele, Yise Nkosi yethu Jesu Kristu, nangalesikhathi siza kuwe Nkulunkulu wethu onamandla onke kule nkonzo enkulu kangaka. Siyamema, sithi woza Thixo wethu onamandla ethu, sisize. Sikhulekela le Nkosi uba uqale nathi lolu hlelo, uNkulunkulu wethu ongcwele, ukuze Nkosi umndeni nehlobo nomphakathi wonke ududuzeke. Yibabe nathi, sikhulekela abazoqondisa uhlelo, sikhulekela abazokhuluma ney'nkonzo zonke, izwi lakho kule ndawo, Nkulunkulu wethu ongcwele, kwangani ngafinyelela ey'nhliziyweni zabantwana bakho noma isimo sinje, uvuselela ithemba, uvuselela ukuzethemba, uqinise Nkosi abathintekile bonke, sazi ukuthi wena uNkulunkulu ngey'khathi zonke. Udumo nesibongo. Kungokwakho egameni likaJesu Kristu iNkosi. Amen. Siyabonga kakhulu kubaba umoderator SW Sikhosana. Umndeni ube ucela ukuba ngicele bonke odadewethu nabafowethu laba abamile ukuba bahlale phansi ngenxa yokuthi ngathi sekuyaphushwana ngemuva, basaba ukuthi nizolimala. Kuthiwa sicela senze njengoba ke kwenza amabutho, njengoba ke nawo ezothile, besicelwa nje kanjalo bazalwane bami. Kuthiwa sizame ngoba khona sebephushekile ngale, engathi abanye sebeqala ukulimazana. Umndeni ubunxusa ngosuku lukaSicebi olukhulu kangaka esingasoze salikhohlwa, okuyohlala kwaziwe emlandweni ukuthi lensizwa iphilile phakathi kwethu. Siyanxusa bese simhlonipha uSicebi, singawubangi umsindo, kube ukuthi nje sizomvalelisa ngey'nhliziyo ezimhlophe, kuthi mhlambe yonke eminye imiyalelo esingayinikwa namhlanje kube ukuthi sinikeza uSicebi. Bese ngicela nezinduna zonke zikamfowethu uDlamini uSibalukhulu uSicebi ukuba ziye backstage. Zonke izinduna zonke ziyacela ukuthi ziye e-backstage. Niyavuma ukuba masiqhubeke? Kulungile. Ngizocela ukuba samukele ukwamukelwa endlunkulu yabaThembu ngomnumzane uSokhela, simnikeze ithuba nendlebe eseza ngaphambili. Ukwamukelwa endlunkulu yabaThembu umnumzane uSokhela. Sanibona. Ngisacela kancane ngaphambi kokuba ngenze engikuthunyiwe. Wonke umuntu oyindoda noma wesilisa asukume ame ngenyawo, akhumule isigqoko ekhaya. Ngithemba nibonile kukhona umdidiyeli omkhulu ohola impi yengonyama. Ngizocela ke sikhuleke sonke. Wena wendlovu, wena wendlovu, bayede. Ngizophinda ngicele sikhulekele inkosi iya kule ndawo, akulesi sizwe sabaThembu. Ngizosho emva kwami. Ndabezitha, Ndabezitha, Mthembu, Mthembu. Ngiyabonga, sengingahlala phansi. Ngibingelele umndeni wakwaDlamini, umndeni wakwaNgubane ekhakonina kaSicebi kunye nomndeni wakwaMvelase. Akusekuningi-ke engingakusho, sesikhalile kaningi, isikhala silahlekelwe iqhawe, kodwa nje-ke namhlanje ngicela sonke la ezizweni zamakhosi, abantwana basendlunkulu sonke, samukeleni, siyanamukelekile esizweni sabaThembu, samukeleni ukucelebrate kwempilo yeqhawe. Impilo le yomuntu oyiqhawe akafanga uguqile. Ukukhala ke manje asikumise, ake simcelebrate-eni impilo yakhe. Namukelekile kakhulu. Engikucelayo nje ukuthi nihloniphane, niziphathe kahle. Nenze konke engicela ukuthi nikwenze. Ngiyabonga kakhulu. Sibonge kakhulu kubaba uSokhela. Kuthanda ukuthi kube nomsindo nje okhona. Ngiyazi ukuthi udalwa yini lo msindo. Ngicela laba abangemumva nithi nje ukuhlehla kancane khona nizongivumela laba abaphambi kwenu bakwazi ukuhlala phansi ngokwesicelo. Abalapha ngemuva bathi nje ukuhlehla kancane ngoba bakwazi ukuhlala kahle phansi ngenxa yokuthi nibampintshile. Sikwenze lokhu nje ngokuthula nangokubambisana ukuthi uhlehle nje kancane isikhala sibone ngemumva nihlehle nibavumele khona bezokwazi ukuhlala phansi. Kuzosiza futhi laba abaphambili uma behlala phansi nawe semuva ungasitheki. Angeke ngiyibone lento. Oh. Kulungile. Kulungile mfoka Dlamini. Nasi isimemezelo ke esinye. Kuleli tende nje leli elingapha. Kucelwa ukuthi kuhlale ama artist kuphela lapho. Niyacelwa abanye abangawona ama artist ukuthi beze kuleli tende elingapha ngoba nihlelelwe ngapha. Ngapha nje kumele ukuthi ube artist futhi esihlakaleni sakho kufanele kube khona ugreen. Uma nje ungawugqokile ugreen yiza kuleli tende elingapha. Lapha ya ayacela. Siyacela nikwenze kanjalo. Uma ungakwazi nje ukuthi awulona i-artist, siyacela ngesihle usuke ngale uze ngapha. Ngizobiza isikhulumi esilandelayo ozokwamukela oqhamuka endlunkulu yamaChunu u-M Mchunu woza Macingwane. Konke esikwenzayo sikwenze ngesizotha. Woza Macingwane ozomukela indlunkulu yamaChunu.